Sanibonani. Ngenza ivideo la. Angivamisile ukwenza ivideo on TikTok ngenziswa ubuhlungu benhliziyo ngendlela engiphathwe ngayo abantu abafanele ngabe bayangeseka namhlanje. Ngilahlekele ilunga lomndeni ibe ngilikhave kwa AFBOP. Mangilikhave kwa AFBOP ilunga lomndeni lishonele eGoli lifanele litransport lisiwe kwaZulu Natal. Bangifonela ke ukuthi angize kwa AFBOP wase Jackals Creek eGoli. La ngiye khona izolo ngekhathi zantambama ngafike ngathola usizo kusisi uSusan Masemola. Usisi uSusan ungitshela ukuthi ke no futhi indlela esebenza ngayo ke thina lana uzokwenza kanje uzohamba nomuntu niyesibhedlela la kushone khona ubaba nenze imfanele leze enjwayele ukuzenza zezulu kodwa kufanele ukwazi ukuthi imoto izohambisa ubaba kwaZulu Natal izobe ihamba nabanye abantu asebedlulile meaning bazoba u3 ngoba ngokuchaza kwakhe bekukhona umuntu wase-Free State kube khona kuzoba khona ubaba kube khona nomunye futhi wakwenye indawo emotweni eyodwa bese lingabe bikho ilunga lomndeni bezobe phethe ihlahla ngamphikisa ke mina ngathi angiyazi into enjalo angaze ngize ngizwe kuthiwa iyenzeka at all. So okube sekulandela lapho ke uthe cha bhuti ngoba sekulate ngizacela ukuthi unezithuba kusasa ufike ngo10 ekseni ngizobe sengikhulumile nabaphathi bami ngibachazela ukuthi uthi wena ucela ukuthi imoto ihambe nelunga lomndeni ozobe liphethe ihlahla nobaba eseboxini ihanjiswe ekhaya. Nangempela ekseni mangifika ngifike ngithola futhi uSusan namhlanje ekseni. USusan wangitshela ukuthi abaphathi bakhe bathe if mina ngifuna imoto ezolayisha ubaba nelunga lomndeni ozobe ephethe ihlahla kufanele ngikhokhe imali ye transportation u6500 nakhona futhi kufanele ngisayine iwaiver ezobe iprotecta bona should kwenzakala iaccident endleleni. Ngase ngithi mina ngicela icontract yami khona ngizofunda a certain portion echaza mayelana ne-transportation of a deceased. Bayiletha sayifunda phambi kwabo kubhaliwe kwi-contract ukuthi if unelunga lomndeni elishonile kufanele ba-transport from another province to another province kufanele ungenani kube ukuthi lo muntu usekhokhela ipolisi inyanga ezu 24 mina ke sengineminyaka ewu15 ngikhokhela ipolice so njobe sedlulile bengilindele ukuthi bazongitransportela ngendlela ukuthi emotweni kuzoba khona udriver kube khona ilunga lomndeni ezophethe ihlahla bese kuba khona isidumbu bangiphekisa nabo namhlanje bese ngithi ke mina ngicela angibizele ongaphe kwakhe wambiza ku supervisor office supervisor wakhe uma Fidiso Maja ungixolele sisimangele bize kabi igama lakho ufike naye wangichazela ukuthi cha bhuti ngeke uAFBOP ufuna u6500 waiver ne plus usayini waiver yokuthi umuntu uzobe ehamba nelunga nesidumbu uma kwenzeke accident bona ngeke baze bakhokhe for lo muntu lo. So kuthe mabebala ke sebebala nokunye ke ngoba bengifuna ibhokisi ethize kwafanele ngikhokhe extra futhi kuyimali yebhokisi lokho anginayo inkinga nakho ngoba vele wonke umuntu mawufuna ibhokisi elingathe kuba ngaphezulu kwemali oyikhokhelayo ke understandeke ukuthi uzoyikhokha imali engaphezulu kodwa engifuna ukunixwayisa ngakho nengifuna ukunazisa ngakho ukuthi uzoyithatha icontract kwa AFBOP usitshela ukuthi ngoba ibhaliwe nawe uyatshelwa yilo ukubhalisa ilokhuza ipolice engachazeli in details ukuthi kuzokwenzakalani wena uthathe wazi ukuthi ilunga lakho lisebenza le eCape Town wena ula kwaZulu Natal basifika isikhathi bakufuna imali ngaphezulu kulungile ke ngibese ngibatshela ukuthi
ngicela ngiphi ithuba ngibona ukuthi ikhona indlela engenza ngayo ngokuthi ke leli lungu lomndeni wami bikade futhi ngilikhavile kwenye yenkampani ezikhona ezinkulu la South Africa ngibe sengifonela yona ngababuza ukuthi ngicela ukuthi ikhona into engangisiza ngayo mayelana ne transportation ukuthi ningitransportele ubaba bathi no ubaba wakho somtransporter mahala kuphela thina wena sitshela indawo sompick up kuyona simthathe simuse eNatal somhambisa kuyona emotional ka Afpop mahala ngibuyeke ngibachazele ukuthi cha kunenkampani enye bengikhave kuyona ubaba ngicabanga ukuthi ngingayifihli nje lo nkampani uOld Mutual uzongitransportela mahala umzimba use kwaZulu Natal base bethi bona hayi kuvumelekile lokho usho ukuthi ke bayominus lo 6500 emalini bekufanele ngiyikhokhe savumelana ukuthi cha kulungile qhubekani nomsebenzi okungifihlela ubaba inkinga iqala lapha ke futhi sebevumile ukuthi bavuma ukuthi uOld Mutual uzothatha isidumbu from emotional yabo usise kwisidumbu sabo eFriday sivumelana ukuthi kusasa ngo9 ekseni sorry ngibatshela ukuthi bathe uOld Mutual kusasa ngo9 ekseni imoto izobe isiready ukuthatha isidumbu emotional yabo isihambise ngendlela mina engifuna ngayo which is izoba imoto nesidumbu nomuntu ozobe ephethe ihlahla ihambe from la ngifuna ihambe khona until izifike ekhaya mahala bavuma ke base ngibatshela ukuthi imoto izobe khona ngo9 ekseni iyo pick up isidumbu emotional yabo bathi athi ke usisi uSusan ngizobuyela kuwena ngisazobatshela ukuthi sebevumile kwenye indawo ukuthi bazolayisha isidumbu ngicabanga ukuthi kuphele u2 hours wabuyela mina usisi wangitshela ukuthi cha webhodi asinayo inkinga ukuthi lawo bantu bamthatha ubaba kodwa ke indaba izoba sekuthini sine service thina esobe sinayo lapha ya emotional wethu sicela ukuthi nize from ngo11 kuyale nizolanda isidumbu ngithi mina sisi anikwazi ukuthi ningafike nifike ningithembise izulu nomhlaba mase kufanele ningenzele into nihluleke ngize neoption mase ngize neoption niphinde futhi nina nizo inconvenience ngesikhathi into engiyicela nje isidumbu nisifake emotweni imoto izosithatha ihambe nazo namaphepha aphelele and then emva kwalokho kube sekwenzeka ukuthi ngibe sengimtshela usisi ukuthi ngicela ukuthi kusasa ekseni isidumbu sibe sesilungile ngo9 wathi yena lalela bhodi thina isikhathi sikunika sona 11 kale so ke into engiyibuka njengomuntu oshonelwe nomuntu obhekene nalokho abhekene nakho njengama luphi uzwelo kanti kubantu baka Afpop ngiba sethe ngizama imizamo ngala ngifuna ukuba ukuhlangabezana nabo bayangichitha bangitshela ngabaphathi babo ukuthi abaphathi babo bathi mangithi ke kubona ngicela ukuthi ngikhulume nalabo abaphathi babo da not where to be found ukhuluma nabo bakhuluma nabo bona efonini kuphela so ke ngizama ukuthi ke usisi uSusan nosisi wakwaMatsha bazamile abakuzama bangisiza ngendlela bangisiza ngayo kodwa nikwazi ukuthi uAfpop ufike wabhala into phansi kwicontract ukuthi uzongithathela isidumbu mahala usise kodwa bona sebethi bazosihambisa nezinye idumbu nehlahla engekho umuntu oyifamily member kuyangihlukumeza lokho kungihlukumezile ngeza neoption enye mase ngithi kubona ngizolanda umuntu wami ngo9 sebekuyibona futhi asebethi bayadelay abashongo nakhona ukuthi ngo11 bathi from 11 kale meaning isikhathi sabo futhi akusisikhathi sami ngithi mina kubona sazohamba indawo ende cela ningizwele nivule omunye umnyango ninginikeze isidumbu ngicabanga ukuthi emotional kunemnyango wodwa ninginikeze isidumbu ngihambele kuze ngizokhuleka nani nisaleke la eGoli nibe right bese ngiqhubekela nomsebenzi phambili ngininikeze le mali difference yecoffin ebenifuna siqhubeka nomsebenzi azwani angazi ukuthi ubani ongakhuluma na somebody somewhere ongakwazi ukuthi atshela abantu baka Afpop ukuthi ababe nozwelo abantu mabeshonelwe. Number 2, into ebhalwe phansi lapha kwi-contract ake bazame ukuthi bayigcine.
bhekana nomunye umuntu ngelinye ilanga mhlambe ongeke azabe nawo lo 6500 ngelinye ilanga noma abe nayo enye option yokuthi afonele enye inkampani njengoba mina ngiyithole kwenye inkampani ingangisiza mahala. Ivideo ngiyenzele ukuthi nginixwayise ukuthi mawunama police aka AFBOB review them because uzoba nenkinga ngelinye ilanga. Njengomuntu ophatheke kabi ke ngithe angeke nginixwayise nginifundise kuyokusiza ngelinye ilanga. Ngiyabonga. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment your thought below. Tell us what do you think after watching this video, and don't forget to like, share and subscribe. Kulongele, bye. See you on the next one.